kwesikhathi singakanani? Ngingathi ngamthinta yena kodwa ngiyambona usulele yabo bethana ikhali ngane. Ngithi ngiyaqalaza ngifuna ukuyibona le ngane le angiyiboni yabona kodwa ngiyayizwa yakhala. Ngibakele nami ukuthi lento eyenzakalayo yenziwa yini yabona. Ima-ke Mthethwa uma ikhala ingane engathi ikhala ngaphandle noma ngaphakathi. Ngathi ikhala ngaphakathi endlini kodwa angiyiboni. Mhlawumbe sekuyinto yesikhathi esingakanani? Esasithi isikhathi sengizame ngayo yonke indlela ngahamba abathandazi ngahamba inyanga ngithi ngizama ukuyilungisa lento kodwa ayilungi. Ngaze ngabona ukuthi inqona ngayikho. Udaba lengane wena uyayizwa umakoti ingane noma isuke izwa wena? Izwe mina phela. Usukulela. Ngizobuyisa amalobolo ngabuyisele kuyena. Ngeke kwenzeke lokho. Ngeke kwenzeke. Ziningi inkinga ezikhona emshadweni. Imishado isikhathi esiningi iyaba nezingqinamba kwawena umkhwenyana osuke uzohluleka ukumelana nazo noma ukubhekana nazo. Namhlanje sinodaba luka Mr Mthethwa oshade noThando. La khona ke unenkinga umkhwenyana njengamanje ngokuthi umakoti wakhe uthi sekuphela isikhathi esingangonyaka umakoti wakhe njalo uma elele naye ebusuku uma eke wazuma kwafikelwa ubuthongo ngaphakathi ekamereni kuba nomsindo wengane ekhalayo. Ingane ekhalayo kusuke kuzwakala umsindo wengane encane kanti lento isimphathe isikhathi esingangonyaka umakoti akayazi okungangokuba umakoti umphikisa isikhathi esiningi eside umkhwenyana wakhe ukuthi kungenzeka ukuba uyangiqambela kungenzeka okungangokuba uyangisukela ukuthi uma ngilele kuba nomsindo wengane ozwakalayo. Njengamanje umthetho usefika esinqumeni sokuthi avele athathe umakoti wakhe uThando athi no ngicela ukuthi ngimbuyisele ekhaya kubo kwaMthembu ngoba kwaMthembu uthi uzamile ukukhulumisana nabo kodwa manje bamtshela ukuthi basindisiwe abazazi lezo zinto abazi ukuthi bona kufanele benze njani. Okunalokho umama kamakoti uthi mawusuhluleka ingane yami ibuyise. Sayimikela ngisuke ngisho khona ke madoda ngithi ke mina ke amalanda la dela nela nino yimi uwe idatha lakho niyazi ukuthi sophinde sihlangane ngoba vele kunje ake nje tanko Yasanibonani mhlawumbe. Ya mashaya Ngiyaphila. Konko. Awu sanibona manjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Igama lami nguMalandelo Mase sisuka kwiNyoni TV. Yebo. Ngihamba noThando ke Nkosi yami yebo ma. Angahle mama bengasingenisa yini ngaphakathi. Ngena ngase ngajabula. Yebo. yebo. Khona wakwakho. Yena kwami. Yebo, baletha siyabonga. Ndoda niyaphila ke ma. Siyaphila nina kodwa njani? Hayi siyaphila. Ungathuki ke manje bekukhona nabantu abashuthayo besuka kwiNyoni TV. Umsebenzi wethu ke njengeNyoni TV siyayisilekeleleke abantu ngokuhlukahlukana kweyinkinga abasuke benazo. Kungabe semshadweni wabo, kungabe ihlobo ezadukilana kodwa nje ukusebenza kwethu sisebenza ngokuthi kuyashutha. Sengizama ukuqaqisa kuleyo kushutha ukuthi mhlawumbe uma olele mhlawumbe ngiyichaze futhi nokuthi kushuthelwa ini. Ngisacela ukubuza ukuthi kushuthelwa ini. Cha angithi manje uba ngisho ukuthi nje wasihamba noThando nomthetho okumkhonyana la ekhaya. Shuthi ngazi ukuthi kunodaba ke abanalo engicela mhlambe mabe ngichazela ngazi ukuthi kunokuphazamisa umshado wami Thando. Mina bakaze bangitshela ukuthi ngisacela ukuzwa. Angazi ke Thando mhlawumbe ubani obekade ngasichazela ke ukuthi inkinga yini emshadweni wami kanjani umthetho noma wena uzokuchazela. Ngiyamphela umthetho uzokuchaza. Mina ngimphumela Thando. All right. Nginenkinga lamkhwazi wami noThando selesashada sawazi ukuthi ngilale kahle manje. Bese sithi siyalala mhlawumbe selele nokuthi ukukhala ingane yabo.
ngithola ukuthi ubuthongo abusafiki lapho. Sengizame zonke iy'ndawo manje, angisazi nokukhululeka, angisazi nanokuthi fanele ngenze njani. Akukho la engingahambanga khona ngithi ngizama usizo, kodwa usizo angilitholi yabo. Sengibona ukuthi ngcono ngimbuyisele kubo yabo ukuze ngikwazi ukuthi ngiqale enye impilo entsha. Okay, mama umuntu kodwa uthe kwabale ekhaya ukwamthethe kwamthembu. La mangumthembu uma nje ngimuzwa mina uthi uma ebeleka engazi ukuthi masezumekile uthando ingane yakho ukuba nomsindo wengane usunazo ukuthi ikhali encane yona into echazwa umthetho ukuthi uma elele nengane yakho kube busuku kube ngazokuthi kunomsindo wengane encane ekhalayo phakathi ekamereni. Angingazi kusekuyinto esikhathi esingakanani. Bengingathi ngamthinta nje yena, kodwa ngiyambona uthulele yabo, bhedane ikhali la. Bengithi ngiyaqalaza ngifuna ukuyibona le ngane le, angiyiboni yabona, kodwa ngiyayizwa yakhaya. Ngicakele nami ukuthi le nto eyenzakalayo yenziwa yini yabo leyo. Ima-ke mthetho uma ikhala ingane engathi ikhala ngaphandle noma ngaphakathi. Ngathi ikhala ngaphakathi endlini kodwa angiyiboni. Mhlawumbe sekuyinto yesikhathi esingakanani. Leso sithi isikhathi sengizame ngayo yonke indlela, ngahamba abathandazi, ngahamba iy'nyanga, ngithi ngizame ukuyilungisa le nto kodwa ayilungi. Ngaze ngabona ukuthi inqona ngayikubo. Udaba lengane wena uyayizwa umakoti ingane noma isuke izwa Iziwe mina kuphela. usukulela. Ya manje ngathi-ke kunaleyo nkinga enjalo-ke njengoba sila ekhaya kwamthembu namhlanje ukuthi umkhwenyana uyakhala kakhulu ngoba lento uthi seyenzeke nje iminyakana impela and ayikho into asangayizamile ngakulekelela. Ngicabanga ukuthi shuthi-ke ukufika kwakhe le ekhaya mhlawumbe angazi noma usefike esinqumeni sokugcina sokuthi ufisa mhlawumbe kukhulunyiswane mhlawumbe ingane yomoya angazi. Ngicabanga ukuthi unkulumo wakho nje isho njalo. manje ngicela ukubuza ukuthi ngabe nila ekhaya yini kufanele lento umlingani wami yena ngeke yenze into engalungile endodakazini yami uThando, ngeke yenze izinto engalungile njengoba la ekhaya. Ima-ke mama Mthembu, uma ukhuluma ngezinto ezingalungile iziphi izinto uma ukhuluma ngazo? Ukumloya yonke lezo zinto ngeke yenze umlingani wami lezo zinto neza kumina. Hayi ma, kodwa ngibona ngathi usuya kude kakhulu. Hey angazi ma usukhuluma ukuthi mhlawumbe ngeke inamloye angazi. Mina ngisindisiwe la ekhaya, siyathandaza siguqa phansi, siyathandaza, sazi lutho thina ngekhamba, sazi lutho. Kodwa-ke ma ekuthandazeni kwenu engicabanga ukuthi wathi uma ubikelwa udaba olusho oqala ukuluzwa lo noma uke waluzwa phambilini. Wabika uThando, wabika Nkosi yami. Kulena-ke ukuthi wena uyathandaza ikuphi wakwenza yini ungahambisanga umkhuleko nayo uthandaza khona yini kwaba into wavele wayiyeka nje since kuze kube manje umkhwenya sezowathatha isinqumo sokumletha la, kodwa lo mthandazo okhuluma ngawo awukazi uzuwenze mawami mhlawumbe lokho kwenziwa yini noma kunezinto eniyithandazela ezinye neyithandazeli lento yenu yokuthandaza iyayisebenza kanjani? Ngisazobiza amakhono ezanzo ngihlangana ngiqoqa amakhono size sicela noThando kumkhwenyana ize bekukhuleke. Ngisazobiza amakhono. Kodwa uphelile unyaka mina mangibezwa bechaza uphelile unyaka nje lento yenzeka wena kuthiwa umuntu ongakazi uzuthathe lutho, ayikho nje into okuyizwa uyilalele yabo abayishoyo uma bekubikela ngalento yabo. So umkhwenyana njengoba ela uzocela into zakhe, uzocela ukuthi ingane ucela ukuyibuyisa okungeyona into emnandi ivele ukubona. Mina ngikhulume kakhulu nalabantu. Thando uyamhlukumeza akakwazi nakulahlela umshado wakhe. Khonyana ngapho ukhalelwe ingane. Lapho na Mike into yenzayo. Nalokho nje uyathandaza ngani kodwa futhi kwalo mthandazo awuhambi isikole. Kodwa ngangivele ngishilo ngathi angufuni lo mshado, ngangivele ngishilo ngilofuna, ngimfuni lo mkhwenyana. Awukanti bayangifela umkhwenyana. Hayi ngangamfuni. Wethu selangiphumelele. Hayi ingathi wena nje wawufuna ukushada. Wena Thando wangifaka esilingweni enkingeni. Usho uthanda imali. Hey Thando, hlukana nami Thando.
hlukana nami. kodwa mawami noma ngabe angazi ngizwe ngomtshela umkhwenyana ekhona ukuthi awumfundi angazi lento izolungiswa kanjani. Ngicabanga ukuthi uyayizwela mfethu ukuthi awudingeki. Kodwa ngizozama ukwenza ngenye indlela ukuthi azame naye uthando umakoti wami ukuthi naye asizakale. Usazobona nami ukuthi mengipho yiphi indlela engizokwazi ukuthi ngihlanganiswe ngaye ukuze akwazi ukubuyela kumina. Ingabusenzeka lento ade yenzeka ukuthi mengilele naye ebusuku esayilele ngithi ngiyamthini khali ingane. Ngizozama ukuvala konke lokho ngoba khona ubabini emzweni ngisazomfonela nginayo inamba yakhe. Wathi angakwazi ukungisiza ngizama ukulungisa imali encane uzongisiza ngale nto vele usiza abantu engathi abaney'nkinga. Hayi Thando kuyo yonke ke lento njengoba nengibizile nathi ngicela ngilethe imali kakhulunyana nangu ungakhusho kanje ngibona ngazokuthi alokhu usizo olutholakalayo noma singasho phela unayo uma wakho umlaphi mhlawumbe angazi kodwa ngicabanga ukuthi njengomuntu okukhulisile okwaziyo angazi noma mhlawumbe into ekanje mina yabo umuntu ebengilindele bengilindele mhlawumbe sothi masikhuluma umthetho lento lekhaya kube mhlawumbe into abayaziyo mhlawumbe from dala engane kodwa manje ngibona ngazi ukuthi uma ayikho into Mhlawumbe nani yonke inkinga isizoqhamukela kumina mhlawumbe bekuyibona okufanele ukuthi bayilungise leyo nkinga. hayi ngeke mkhwenyana ngcono ungafanele nje nakuhlukwana ngafana umbuyiso ongcono uthando ungambuyisa mbuyise ngokuhlulekile mbuyise Sengikhiphile inkomo zami. ngicela usithelele phasana Nami inkomo zami ngone uma uyazi ukuthi lento oyishoyo into ejule kangakanani ukuthi akabuyisa ingane eselobolile waqeda bashada ngakhokha ngenza yonke into sinaney'ngane ngakhokhela ngisho iy'ngane ayikho ingane engakaze ngiyikhokhele esinayo nayo ngahlawula ngenza yonke into ninengane ey'ngaki manje ziningi zokuthi nginengane eziwu-2 inkinga ufuna umfana kamthuma. okay khona nje umbuzo engicela ukubuza uthanda ukujula kancane ayikho ingane mhlawumbe nangathi nayizama yangaphila mhlawumbe waphunyelwa isisu ayikho hayi mina ngeke lento singihlulile nje akabuye akukho kunye ngisafuna ukukhuluma lutho akabuye nje ngoba uhlulekile unyamboso uyahluleka unyamboso ukulungisa inkinga uma wami indaba ufike esinqumeni sokugcina ungafike esinqumeni sokuxazulula sokuthi nje labantu bayingane zakho njengangane yini ungangenelele ekuthenini kungenziwa njani yini ungakhathazeki ngenkinga yomkhwenyana nengane yakho bese uzibuza ukuthi kungenziwa njani kwenziwa njani uma sekunje mina ngilindele into enjalo kuwena hayi ukuthi uzofika esinqumeni sokugcina uthi wena ingane ayivele ibuye ekugcineni ulobolile lo muntu wakhipha iy'nkomo wakhipha imali wakhipha yonke kodwa manje wena uma uzothi hhayi akabuye ngisala lapho mina ekuthenini usho kanjani ukuthi akabuye manje nje uyahluleka nje lokuxazulula uyahluleka noma kakangilindeke-ke ngibiza amakholwa mina ke ngilanda amakholwa kakangilinda ngibekezelele unyambosa amakholwa angakwazi ukuthi ayilungise lento ngiyaxolisa manami ngendlela kwenzeke ngenye indlela bona ngangayitshela ukuthi kuzokwenzeka ngale ndlela kwenzeke ngayo bangixolele bantu ngicela wehlise umoya ngiyayibona ukuthi nami uphiyona mhlawumbe likhona iphutha enginalo kodwa ngicela ukuxolisa kulona awubiza amakholwa mhlawumbe khona umehluko ozokwenzeka uma usuwabizile mhlawumbe iwona adingakalayo ukuthi afike kwakho thandazwe ekhona nayo sandona iy'nto zakhe mase ziba kahle mhlawumbe iwona kuphela amakholwa alindelekile ukuthi izinto yaqona. hayi ngiyakuzwa impela mkhwenyana ukuthi uyaxolisa kulungile ngiyakuxolela ngizobiza amakholwa wakhe kube iwona azoze senze isiguli ngoba sesizame ngayo yonke indlela ayikho into hamba inyanga hamba ngaze ngabuya komhlaba uyalingana hayi ngiyezwa ukuthi ngizama kona ukuthi uthando abe right kodwa yazi kunento kuyakhulunywa umala hlapha nenakanga
Uma wena ukuyaveza ukuthi vele lo mshado wawuvele uthe wavele ungenayibusiso. Utheni? Wawuvele ungenayibusiso lo mshado vele Ngoba- ngavele ngawufuni. Inayo-ke intombi. Yebo ngavele ngawufuni. So, shuthi Ngithanda ukuthi ashade kaNyambozi. Ngobani? Kwakuyisiphi isizathu sakho mhlawumbe noma Ngangifuna ahlale nami Thando wasebenzele mina. mama ubani uSilindi? Usilindo ndodakazi yami. Indodakazi yakho. Yebo. Iyona lo thi ishadile yona. Ayishadile. Nayi ngizwa lento. So kunengane engashadile yini pho ubani umdala kusile kuno Thando? Mdala uSilindo. Umshado phela awuyi ngokuthi ubani umdala. Khona abantu abadala abangashadile kushada izingane. Namanje angizwa leyo nto mina. Ingoba phela uThando indodakazi kaDadewethu ngumamkhulu wakhe mina. Futhi noma ungathandi ukuzishaya. Hayi ngoba ngangathandi ngangifuna kuqale kushade indodakazi yami kuqala. Ngangifuna lokho. Uyayizwa lento esho uma wakho? Ngisakhuluma. Hayi, angikuphathi kahle ngafanele kuqale kushade yena kuqala. Ngisho ukuthi ma wena Mdala. wena wenze yonke into kule nto mhlawumbe wena ufaka umuthi usingayithuli ngingane. Angifakanga ukuthi ngiyathandaza mina ngimemeza uNkulunkulu phela ngazi lutho okunye ngisindisiwe mina Ngizwela baba. ngisindisiwe Ngiyabuzwa nami ngixaka lento entsha. Bakhipha imali engaka. Shothona wena ma umthembu wawufisa kuqale kushade izingane zakho. yebo ngangifisa lokho ngokwami ngangifisa kuqale zona Udadewenu uzala uThando uphi uma Sashona. sasho ukhuliswe Ngikhuliswa yena. Ngazi mama sashona wamzala. yebo kunjalo manje wena ma wami izingane zakadadewenu awufisi ishade ngcono uqale kushade ezakho ukuthi usemncane Thando umncane mncane. Kodwa ngcono ngoba ngamsafisa isiqophelo isikole. Okay, emshadweni wakhe yini ekhombisa ukuthi mncane ezinto nje ezenzekalayo ngaphandle kwale nkinga enabo abanayo. Yena uThando wengazibonini ukuthi usefit for umshado. Uma wena kuwena ozomkhethela ukuthi mncane. Kodwa umshado wabo nomuzwa wabo bawubambile ngendlela yabo. Ukuthi le nkinga abanayo kuphela. So awuboni ngani lapho ukuthi shuthi lento ayidingi ukuthi umuntu abe mdala noma abe mncane. Uma enomqondo nje kuphela. Yeah. Awubuki konke yiziphi ezinye izikhalazo osuke wayithola manje ngoThando lekamthetho? hayi angifuni ukuqamba amanga akaze kamthetho kaNyambozi kube nenkinga ngoThando akaze beze bazokhalaza ngaye abakaze angifuni ukuqamba amanga ukuqambela umkhwenyana amanga akaze Awona mawuqiniseke. Yabo lento esho uma iyo ngingakazi kodwa nami ungixakile ngimsemaphezulu kwamanje. Ingakho ngiphethe ukuthi ukubuyela kubo unodlela ngathi. Kodwa yena ngisamthanda ngizozama nami ukuhlanganisa ngenye indlela ngibone ukuthi wenzeka kanjani. Uyabonelela isimeni sakhe into zakhe zaqonda uzamile futhi sikwazi ukuphila. Yeah. Vele uke wayisho uma mthetho lento ukuthi ingane ayibuki. Yeah. So ke manje siyacela ke ngomoya nje wesonto njengendlela enenza ngayo. Njengoba ninakwazi ukuthatha amalobolo nenza konke. Umkhwenyana nje bese face isinqumo sokuthi uyambuyisa umakoti. Yeah. Sicela into zakhe ke njengamanje sinisibuyisele zona ke. hayi ke ngiyaxolisa ngeke akwazi ukuyithola ngeke akwazi Kanjani baba? Ma angithi uthi ingane nayo kade usho manje wathi umkhwenyana ingane mayemqala akayibuyise. Right nami ngiyibuyisa. Uvumelene futhi naye ukuthi akayibuyise. Inkinga ke kufuneka into zakhe ngoba mina uma ukuthi uthi into zakhe azikho akukho mali akufanele ibuye. Mina sekulula ukuthi sinibuke njengabantu abazigebengu la ekhaya ngoba ayi kulolu daba lakhe mina ngabe ngiyezwa mama ukube uthi ngisazobekela umndeni ukuthi umkhwenyana unenkinga kanje nengane yethu ukube uthi wena usazobekela umndeni ucela ishiye
usazobekela umndeni kube sibone ukuthi sisiza kanjani ingane noma sibasiza kanjani umkhwenyana. Ngabe ngiyakuzwa wena Mike into oyikhulumayo ekhombisa ukulungisa lento kunalokho ufaka indaba ukuthi lo mshado vele ongawubusisile osilinga zakhe ayishadile. Angikuzwa umuntu ofisa ukulungisela ingane. Uma ke uthi ke umkhwenyana akayibuyise nje obadusha sicela izinto zakhe ukuze nathi sikwazi ukuthi sikhululeke. Hayi ngeke ngikwazi. Wema ngisho uthe uyakholwa wena niyathandaza nisindisiwe. Yebo ngiyakholwa impela. Uyazi ukuthi lento osuyenza mawuthi ungeke uzokwazi. Awusahlule nomuntu oyisigebengu. Ayizomfaka inkinga. Shothi nina nifike nidayisa ingane la ekhaya ibe nenkinga bese nithi akayibuyise umkhwenyana. Into zakhe zicwele ngala. Kanjani? Mina nje ufana nomuntu engazokuthi kunobugebengwana obukhona. Uyayibona yonke. Ngeke usengafana umkhwenyana ngcono ayangibopha. Ah. Ngcono sengafana ngibopha. Angcono ayemthethweni. Kwanyukela ke manje. Uboshelwa ini? Ukuthi ngizobuyisa ukuthi ngizobuyisa amalobolo ngabuyisele kuyena. Ngeke kwenzeke lokho. Ngeke kwenzeke. Hayi phela uma ngizwa ngathi uyasikholozela. Ngeke kwenzeke. Esikholozela ngempela bese sizama ukwenza ngenye indlela ukuze sibone ukuthi ibuya kanjani. Uma enkantolo uthi wena ngamana akubophe. Yebo. Kodwa ingane akayibuyise. Akayibuyisa ngibophe futhi kulungile. Ngoba bengingafanele ingane yakhe ishade bekufanele iqale kushade ezakho. Uboshelwa lokho uthi kufanele iqale kushade ezakho. Ngiyavuma impela. Unjalo. Thando kuthiwani ke makunje la kini ngoba shuthi into yakini. Ngasengiphoxeke kahle nje. Phoxeke ngikona ngiyambona ukuthi akekho right manje phoxeke. Ngoba nje ngicela Ngiyabonga noma ungasho njalo kulungile noma ungasho njalo ndodakazi yami kulungile. songisande Kulungile noma ungangisho ngisho kulungile. Ukhulumela umkhwenyana wakho unyambosa amkhulumela. Uyamkhulumela kuphi ngoba akazi ingane ayikazi izikhuluma nje ukukhuluma. Ubuhlungu namtezela. Siyaselo sifikela ukukhuluma wena ukhuluma amagama abuhlungu futhi uthi ingane ayibuye ukhuluma yonke into oyithandayo. Umshado uthi wawuqalekisa. Uzoba njani bese kuthiwa ngithatha omunye umuntu oseceleni sengamshada-ke sengamshiya. Cha nje ake sishiye indaba omunye umuntu eseceleni silungisele nje. Phela wakhipha imali la. Nalo muntu uzomthatha uzophinda ukhiphe enye imali. Yayibona leyo nto. Mabuyisaleni umthetho into zakhe mawuthi umthetho uqhubeka nenye impilo eseceleni ayiqhubekele nenye impilo eseceleni. Ayi kusukuthi-ke ngicabangisise kahle. Ngizozama ukuthi ngiqoqe umndeni ongono. Ngizwe emndenini. Yini ebinkinga ukushona kanjalo nje wasekuqaleni? Isibindi sokutshela umkhwenyana phambi kwakho ukuthi akabuyisa ingane izinto zakhe ngeke ayithole. Usithatha. Usuthi ngithathe ngolaka ngokudinwa. Ngiyaxolisa. Kodwa ngale kathi ngihambisa into zami wazamukela. Kwakukuhle. Kodwa bese kufanele ayibuyise. Sekuyinkinga kakhulu konyamboze. Ngithathe ngokudinwa. Angezwa mama. Ngixolela mama. Nami into lento yamangizwa mina ayangizwa. Ayangizwa ngaphela. Mina nje la ngibona phethe kanti unobudlalwa ngawe la. Ngidlalwa ngami ngempela. Kodwa sengehlisa umoya ngithi lungile ngiyaxolisa ngiyakuzwa manje ngixolele. Yazi enye into futhi. Enye into wena mama uMthembu angikaze ngikuzwe ngisho ubuza ukuthi lento mayenzeka mkhwenyana yenzeka kanjani. Lengane ikhala ndlelani. Ubonakala njengomuntu okhathazekile. Ozolana nathi. Phela mina noma ngingabuza kuyafana ngazi lutho ngalezi zinto. Kodwa ke mavele kuyafana usushilo. Kodwa usushilo vele makuyafana. Usushilo wathi wena vele umshado weqesi kwakufanele uqale kushade osilinga ingane zakhe endala. Esingazi ukuthi lento oyikhulumayo isuka uyishiswa yini noma mhlambe
iy'ngane zathi zaseswakho Khonto awuzithandele umbambele into e-right yeah. noma wawunenzondo noseswa asazi lutho futhi Yeah. ngeke ngize ngokubuze lokho kodwa manje elinye ilanga nibadala ungaphindi into enjalo uyikhulume ukuthi wawufisa aqale kushade ziphi iy'ngane zikabani manje ungaphinde nje ngiyaxolisa ukuthi ngi-correct umuntu omdala kodwa nje ungaphinde Hayi ngiyezwa ukuthi nami bengishiswa ubuhlungu ukuthi ezama ishadanga kuqala mncane lo. uyazi ukuthi lento oyenzayo uyazi ukuthi ikhanda nengane njengoba nje izaleka ngale uma wayesashona uyazi ukuthi le ngane lamagama awakhuluma uyayazi into ayikhandayo kuyona ingane ukuthi iyoba namuphi umthelela kusasa mhlawumbe nala yakhona Ayangazi. ukhanda nesilonda ukhanda isilonda inzondo Hey ngiyaxolisa. kanti nisho abantu abasontayo bayinkinga Hey ngithatha ngohlanga ngiyaxolisa ngani kadadewethu ngiyaxolisa. Okay ma ngicela ukubuza umndeni uzohlanganisa nini uzowuthinta nini umndeni ngoba ngifuna ukhuluma into ephelayo nama ngingalila ngalokho Usuthi fanele ngufonele nje namhlanje nguthinte namhlanje umndeni sebebuyile nabanye emsebenzini ngibathinte. Usuthi sibone usuthi ngeweekend kuhlangano nosibiza konke nomkhwenyana beze nabakamkhwenyana kuhlangana. Uyavumelana awunayo inkinga nalokho mina nginankinga nalo singakwazi ukuthi sihlangane sibone ukuthi i-solution isenza kanjani mina ngisangangixolile uma ukuthi kanjani vele ngiyena lo muntu obambe inhliziyo yabo into uma ngiyenza nje ngithanda ukwenza ukuthi iqonde yabo anginayo igaji mhlampe naye anginayo inkinga futhi mhlampe naye akho uqhubu engimubambela lona konke akwenzayo ukwenza ngoba kusuke nakho inhliziyo mina nginankinga uNkulunkulu wazi nami nje bese ngithanda vele ngithanda uNkulunkulu ukuthi amsize Okay mama sicela usilungisele into ekanjalo Yeah. sicela senzeni i-weekend Yeah. yeah mhlambe babe sekubuya wona umndeni ngoba nathi sizobe siqhubeka nokunye umsebenzi mhlambe sengiyozwa kuyena umthetho ukuthi into ihambe yafika lapho ngoba futhi uma ukuthi ey'nqumane niyophuma nazo ziyobe zikhomba ukuthi azivuni umthetho ekuthenini kulunge kuyofanele izinto zakhe nizilungisele mina into engiyoyijabulela ukuzwa kuthiwa ingane niyithathile nayifunela usizo noma kwenziwe izinto ey'thize yabo kodwa uma ukuthi nje ey'ntweni ezokhulumeka ayikho into eniyophuma nayo hayi kuyofanele izinto zakhe zibuye Sengozwe emndenini-ke masesihlangene-ke ngoba ngizenzeli phela nami ngiphethwe angizenzeli ngiphethwe komtheni. Hayi mama asicale indlela ufethu asambeni Ngiyabonga konyambo. Ngiyabonga komthetho konyambo.